uNkulunkulu, sibonga uNkulunkulu, sibonga ukuthi usilondile, sibonga ukuthi ke uyasigcina. Kama kupastor nge channel inyofleki, qinisekisa ukuthi uyalike and bese usubscribe la. Inamba isense kuphela uma ungumlandeli ngoba kwenza ukuthi singabi nenkinga ngoba uzoloko ungWhatsApp. Maye ngithi mina ngifonele bese phinde uyangibuza futhi hey ngifone kiphi inamba ngikanza ukuthi mina kuvele ngiphela umoya. Guys, ngine number yodwa. Personal number yodwa. Le number le inamba yodwa ngikanza ukuthi. Ihlezi on 24/7 eyami. Ibanjwa yimi futhi. Kodwa sibhekela user naye ukhona la ku YouTube naye kodwa nje futhi akunagama. Just user bla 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 bla. Uthi ngicela ukubuza ukuphupha ibhubesi likuxhawula. Ibhubesi liwuphawu lomuntu omkhulu. Lo muntu ohlonishwayo. Ubhubesi liyabo uphawu leyidalwa kwabanemimoya. So singathi thina number 1 omophupha ibhubesi kuwuphawu esingathatha njengoluhluma leqhawula olungasho ukuthi mhlawumbe lindela indaba ezinhle nenjabulo enkulu ezayo. 2 kungenzeka futhi umophupha ibhubesi kuba uphawu lohluma leqhawula osuke lusho uvakashelwa isidalwa sakho uma kungukuthi wembethwe imimoya wena. 3 futhi umophupha ibhubesi kungaba uphawu lohluma leqhawula olungasho ukuthi isidalwa esikwembethe sineme ngawe uma kungukuthi ukhona mhlawumbe osanda kukwenza okuqondene nezidalwa. Yabona? Shuthi ngenzeka livele lephuphelele kumuntu osanda kwenza into ethile ethinta idalo bese vele ibhubesi limqhawula ukho ukuthi lento le ihambe kahle futhi yamukelekile. Asivale ukuthi 4 uma uphupha ibhubesi uphawu lohluma leqhawula lungasho ukuthi mhlawumbe isidalo sikwembele sineme futhi sikuvakashelele ngesihle. Yabona? Kungenzeka umuntu osanda kumukela ubizo umuntu olandela ubizo njengamanje kodwa siphethe ngesithi number 5 kungenzeka umphupho ubese ubuphawu futhi manje iqhabulo lusho ukuthi kungekudala ngase uxhumane nomuntu omkhulu omnene futhi ohlonishwa empilweni. Shuthi lingavela ukuthi umuntu ozo interactor noma might interact and meet and interact nomuntu omkhulu ngabe semkhakheni wakho noma kuleyo endimeni okuyona uzodibana nalomuntu omkhulu kodwa omnene ohlonishwayo. Yabona nithi ukuqhuba siyabonga. Be blessed.